Okay. Lapha sino Mr Shezi okuyena i-founder yale project. Mr Shezi siyakumukela and sicela nje ukuthi usichazele ukuthi yini mhlambe iyakufikela uzusungule i-project efana njengale. Asibingelele abalaleli emakhaya sikhuleke kwisilo samabandla sonke bayede hlanga lomhlabathi silesikhulu siyakhuleka namakhosi onke aseNdlunkulu cha umxolisi ngwakwaShezi founder of Umphikeleli Wensizwa Foundation sibone kunesidingo esikhulu sokuba sisungule this foundation besibona idingo zomphakathi emakhaya abantu abanamsebenzi abantu baswele emakhaya abantu abasha kunegebengu bandile emphakathini so there is why sise no let us rebuild the economy of South Africa ukuxosha ikati eziko kusomabhizinisi emphakathini wonke ngenxa yokuthi one okuqala nje lento yokuthi wonke umuntu akhale ngogovernment engathi asikwazi ukuzenzela wonke umuntu ithemba lakhe ufuna imali ukhala ngohulumeni ufuna indlu ukhala ngohulumeni ufuna umsebenzi ukhala ngohulumeni yini thina njengosomabhizinisi singakwazi ukuthi sihlangane sihlale phansi sizenzele yona so that is why we are hosting this event ukuthi cha bosomabhizinisi siyanimema nonke sizohlala phansi sidingide indaba zokuthuthukiswa komnotho wethu wasezweni lethu South Africa. Okay, mhlawumbe umbukeli nje mhlawumbe uyacabanga ukuthi ngabo hlobo le business mhlawumbe enizolimema noma nje wonke umuntu nje osomabhizinisi nje niyamema. Wonke umuntu osomabhizinisi oseningizimu Afrika sithi kubalekile ukuthi abe khona kule event ikakhulukazi umuntu ofuna ukuzibona ekwelinye izinga lebusiness ephakamisa ibusiness lakhe sithi cha wozothatha lento mhla ka28 November. Thatha lento ayinabungozi iyaphilisa kakhulu. Siyabonga kakhulu Mr Shezi. Sondela